Ngiyabingelela emagumbini amanomhlaba. UDlamini lo eMpumalanga ePiet Retief. Nkosi yamakhosi, Nkosi namandla. Ibe nathi mongcwele konke esikufuna nesikufisile Nkosi yamakhosi makwenzeke. Unkulunkulu amandla, uNkulunkulu ekuphile egcwele kuze phakade. Amen. Umbukelo khona ekhaya ngiyazi ukuba unezitha, unabantu abangakufuni, unabantu ababhidliza impilo yakho, ikhaya lakho. Asingabayekeli. Awumbiwa ndawonye. Umbukelo khona ekhaya. Mina umuntu obhidliza ikhaya lami obhidliza umuzi wami angizumyeka lo ngisaphila emhlabeni ngila iy'nthweleni zakhe uyathanda uthande ungabayeki abantu abaganga umuzi wakho abaganga impilo yakho kufanele uthathe umuntu ngifisa ngathi wena ungafa bese uthi wena manje lo muntu uyakashintsha angene ukukholwa kuyongena wena sosebhokisini thani nawe abathi akwenzeke okubi kuwe makwenzeke kubo umbhangele ini umuntu okufisela okubi empilweni yini ombhangele yona ufuna vele kugcina kubulele akukwazi mbukelo khona ekhaya sonke siyakhuleka sonke siyathandaza asifisi ukubona into ezimbi enzeka kuphi empilweni zethu sicela ukuba uNkulunkulu akhanyise kubonke abantu abafuna umsebenzi nabadinga inhlanhla kunabantu aba-actor ezif bayakuthanda nabakuthandi bakudla ithende uma ungekho bakukhuluma kabi mina ngengilozi enginayo engayiphiwa njengomthandazo Dlamini ngamandla semanzini ngamandla sentabeni ngithi nasi wena mbukelo khona ekhaya uzophumelela ababhejane nawe bawushela phakathi endlini bawugicika le imoto bona lo bafuna kwenzeke kuke kwenzeka kubo ngoba ungumunye onamandla ungumunye onesiphiwo umunye onesithunywa ngiyakhuleka ngithandaza ngithi inkosi mayisize isiphumelelise ukuba lezitha ake zizwe lamanyeva eziwaphosa kithi ukuthi anjani mbukele khona ekhaya uva kunjani wena oshisiwe emsebenzini umuntu uganiwe ufika kubhidlizela ushadile ufika umuntu uyakumoshela wakho umuzi umuntu uyakuthakatha umuntu uyakuloya unomuntu okho relationship banishaya ngesichitho ngibukele khona ekhaya ibheka ngamanye amehlo lenkinga le ngithi kuwe mina obhidliza ikhaya lami ngiphezu kwakhe obhidliza umuzi wami ngiphezu kwakhe angizomiyeka ngesiphiwo enginaso namandla enginawo wena uzwa kunjani imbukelo khona ekhaya yonke into oyizamako uyabhidlizelwa the day lo muntu wambona ukuthi mina uyomenzani wena mina ngifuna lokumazi kepha ngithi osemva kwami nalo lahle emhlane inkosi kubusise mbukele khona ekhaya ababhizi ngawe ngizokhuleka kuzokwenzeka isimanga phezu kwempilo yabo bova bayasha kanti vese bayasha those are open ngithatha mina impumelelo ipetitive mbukele khona ekhaya inkosi kubusise ngiyabonga ungagive up aphela ngemandla uma usuzwa ukuthi sekunzima awusenathemba alibuye ke manje god bless you.